Engihlekisayo ukuthini ukuthi mengibabona ama picture wabo yabo. Mengibabona ama picture wabo like bese studio yonke lonto leyo yabona. Igama lengoma emathandweni asikisikazi igama lengoma emathandweni. Mengibabona bese studio yabo. But mengazitshela ukuthi benza umculo yabo. Manje ukuthi maybe just bachila yabo ama artist mosenza kanjani. Nami ngitshela kanjalo. Manje mangithi hayibo basikhiphele ingoma emnandi kanjani bafethu ayingeke kulayini ushuni bafethu ingoma bafethu emnandi ngendlela eyisimanga. Currently manje ihleli ku 236k views on YouTube bafethu. If awakayizwa le ngoma go and stream it bafethu. Mose mathandweni special maku relationship, this one is for you. Awazi mathandweni, this one is for you ngakutshela mina. Hamba uyo streamer lewe isource lento. Isource lento ayimnandi le ngoma bafethu like from kumjolise nje ngena nje. Uyayibona yonto the way echo ngakhona, the way acknowledge ngakhona umuntu wakhe, the way ethana ngakhona umuntu wakhe kule ngoma le. Bese ngena le daphiwe mangena le daphiwe bafethu avela bulala. Avela bulala ngela phimbo lakhe ayingeke avela bulala. And I think the second song from Gunel's side yeMaskandi uqala kwayikhipha, if I'm not mistaken, I'm not sure ukuthi akayikhipha nobani, but ukhona nje umnye ucula uMaskandi naye. Yabo ukhona umnye ucula naye ucula uMaskandi wakhe wafeature naye daphiwe. Yabona bakhipha ingoma ke. Yabo serious khona ingoma bakhe bayikhipha manje ayikhohle igama labathini zama kuyibuye uyibheka lana. Zama kuyibheka but there's a song kaMaskandi yakhe aphuma ulathi bemfeature khona feature one of the artists yeMaskandi. One of the artists yeMaskandi but ndazama ukuyijonga la but ingoma khona zange trend njengale yona. Zange trend njengale. Ayibona lena manje mntathi thando liyazenzela. Tshela guys ngakutshela guys yo. Oh nansi into encane unaledi feature khona lapho into encane love language. After lapho mathandweni and love language azangenza impact because manje uthi 6.6k views azangenza impact. Azangenza impact. Yabona le manje mathandweni Maskandi uze ngomnye line bafethu. Maskandi uze ngomnye ushuni bafethu. Awukwatile Maskandi ukwatile bafethu. Ufuna lo design masijive ngoMaskandi ke akho inkinga Maskandi so jive ngawo bafethu. Ayikho inkinga bafethu. Ngicela bafethu nizozona streamer le ngoma.